Siyakhuleka-ke Ndlondlo ey'nkulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini, kanti le Indalo Media and Podcasting. Ngaze ngakujabulela ukuthi siphinde sibe ndawonye bantwana bethonga, bantwana bakamoya. Kuyo le ngosi yethu le esizama khona ukucathulisana khona, sikhulisane sikhona ngezinto ey'phathelene nemimoya esengamele, eziphathelene nemimoya esiphila ngaphansi kwayo, eziphathelene nemimoya eyimvelo esisebenzisana nayo, eyisipho kuthina esisebenzisana nayo. Kulaba abasha abasanda kusijoyina, welcome guys, siyanamukela. Kulaba asebebe nathi isikhathi eside kakhulu, ngibonga kakhulu ngaleyo support. Isho okukhulu kumina, hhayi kumina kuphela, kepha the entire team actually iyanamukela, iyathokoza ngokubona kukhona abantu abaloke behleli besi-engage-a, beyilandela amavidiyo amasha awenzayo umkhulu Gwabini. Ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali-ke leli elincane ngeminyaka, lidala ngemisebenzi. Hhayi-ke, ngaphandle kokuchitha isikhathi bantwana bethonga, ngicela ukuthi singene kwi-topic yanamhlanje. Namhlanje sisakuyona into yethu inemimoya phakathi, inemimoya. Ngiyazi ukuthi sikwi-segment la esigxile khona kakhulu kulesi simo, kulo mumoya osuhlupha abantu abaningi, osuhlukumeza abantu abaningi womndawo. Sisaqhubeka naleyo segment, kepha namhlanje noma singeke sikhulume ngomndawo kuphela, kodwa ngithe mangabe ngi-consult-a nalaba abasemva kwami asebekhulile, bathi kuzofanele ngingagxili kakhulu kwi-subject eyodwa ngoba kumele ngihlale ngibuye ngizame ukuthi siyikhumbuze ukuthi ngaphandle kwale topic engisuke ngisagxile kuyona ngaleso sikhathi, kahle hle siyini. Ngihlale ngisikhumbuze ukuthi siyini isiguquguqu, ngikhulume ngaso sonke sakamimoya. Ebese-ke ngibuye ngiyaqhubeka-ke naleyo segment-ke esuke i-special ngaleso sikhathi, noma kuleyo season le engisuke ngikuyona. So siku-season 1-ke weNdalo Media and Podcasting. Njengoba-ke masizoqala-ke ilento amavidiyo ethu, ngiyaye ngikuveze bantwana bethonga ukuthi sisesigabeni la esamukela khona ama-members, ama-loyal members eNdalo Media and Podcasting. So ngisho ukuthini ngama-loyal members? Ngisho ukuthi enene sekukhona ama-membership onga-subscribe-a kuwona, uwathathe as umlandeli, as i-consumer, as i-subscriber yeNdalo Media and Podcasting. I-subscription ozoyithatha u-option 1, u-YouTube ukubamba kuwena imali engango-R79. Ebese kuba khona ama-privileges, ama-goodies owa-enjoy-ayo ngokuba i-member. Kube khona u-option 2, u-YouTube angabamba kuwena u-R179 njalo ngenyanga. Kube khona ama-privileges owa-enjoy-ayo kwi-channel yakho. Kube khona i-access oba nayo ehlukile, oba nayo kumkhulu, ehlukile kuneyabanye. Ngihlala ngikuveza-ke ukuthi leyo access, leyo ma-privileges awagcini la ku-YouTube, kule channel, kule ngosi yethu kuphela, kepha sengiwathathile ngama-migrator, ngawabeka nakubani, naku-WhatsApp. Meaning kukhona abantu abama-members abathathe lama-membership engikhuluma ngawo, esikhuluma nabo ku-WhatsApp, ngi-prioritize-a bona, ngibeka bona phambili. Ngisho umuntu angangifonela ngo-12 ebusuku phakathi kwamabili athi mkhulu nginenkinga, ingane iphelelwa umoya, iyapaquza, ikweqa amehlo, kube khona iy'khali engiy'sebenzisayo ngikwazi ukuthi silwe leyo mpi. Omunye afone athi mkhulu akulaleki, kukhona izinto ey'gijimayo phezu kophahla lwendlu, kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi, kube khona iy'khali engiy'sebenzisayo siyilwe leyo mpi yakamoya. So it's my way of saying thank you kuwena ngokuthini vele uthathe i-membership ethize kulama-packages amabili. Nami ngisuke ngibonga ngesikhathi sami nangamandla engiwaphiwa abakithi okwazi ukwenza izinto zenzeke. Ngani zakwethu, ngike la i-topic yanamhlanje konke ngizoyibeka kanjani ngendlela ezozwakala ngayo. I-topic yethu yanamhlanje, i-Inform Way. Omunye umlandeli weNdalo Media and Podcasting, umlandeli wethu nje omdala impela, osekhulile, owesilisa,
owesilisa, ngizocela ungadaluli ukuthi uhlala kuphi. Kepha sike sihlale naye awabuke amavidiyo, ebese ebuya eze kumina afone kwesinye isikhathi sixoxe ngama-V_N ku-WhatsApp. Efuna ebuza, ejula, ebuza. Enye yendoda engeke ngithi uma ngabe ngi-interact-a nayo, sixoxa, si-unpack-a lezi zinto, songeza i-clarity kulezi zinto engisuke sengikhulume ngazo. Indoda ekhombisa ukujula nokuhlakanipha okukhulu. So, ngiyaye ngi-enjoy-e uma ngixoxa nabantu abanjalo. Kusho okukhulu kuthina ngoba nami siya-stretch-eka nathi, siphinde sicabange okungaphezu kwalokho esisuke siy'tshele ukuthi sikucabangile kuyikho. So, ike yakhuluma le nsizwa, yakhuluma impela, yajula, ibuza ukuthi mkhulu, sengiwalandelile amavidiyo akho amaningi and uyasivula amehlo mkhulu, uyasivula amehlo ngoba izinto, indlela okhuluma ngayo nesikhathi ozinikeza sona uma ngabe u-unpack-a i-topic noma i-subject ethize yakamoya, asikutholi kwamanye ama-channel lokho. Okwenza ukuthi sihlale-ke la kuwena mkhulu, sikulandele ngoba uyasifundisa and uyasivula amehlo ngendlela okuyiyona. Useyabuza-ke usethi mkhulu, ngikulandelile ukhuluma, ngicela ukubuza khehla, le mimoya osukhulume ngayo, wayibala-ke wathi mhlampe nje imimoya enjengemimoya yomndiki, umndawu, izithunywa ngokuhlukahlukana nangokwezigaba zazo. Kungenzeka yini? Inini la owazi khona ukuthi kufanele ulungise lesi sigaba somoya? Yinini lo owazi khona ukuthi sekufanele ulungise lesi sigaba esithize somoya? Ubona kanjani? Uzwa ngani? Uma ngabe usulungisa leso sigaba-ke osuke ususi-identify-ile, wazi ngani, uba nesiqiniseko esingakanani sokuthi abazukhweleza laba abanye uma bekubona wenzela lo imimoya? Waphinde wabuza wathi mkhulu, ey'ngqinambeni esibhekana nazo, awukwazi yini ukuyilahla le mimoya okungcono? Kukhulunywe nje ukuthi awuyilandeli le mimoya. Ngicela niyilalelisise-ke bantwana bethonga ngoba izojula kakhulu le video, izojula kakhulu. Kodwa ngicabanga ukuthi ngithe wothi ngenze nje i-episode yayo ngoba i-relevant kule series esikuyona njengoba sikhuluma ngomoya womndawo noma umndawu noma idlozi lendawo, ithonga lendawo, isithunywa sendawo. Yebo, sikuleyo series, sikuleyo segment. So, le mibuzo uma ngabe uyilalele, uyibuka nje at face value, kungacishe kube imibuzo ekulula ukuthi uyiphendule. Kodwa nje njengathi bantu bakamoya, thina sesibone lukhulu ngale mimoya, siwuthatha lowo mbuzo njengombuzo ojulile, odinga ukuthi uma ngabe sizosebenzisa i-platform ekanje, sikhulume iqiniso lodwa ngale mimoya. Singalahlisi isizwe, singalahlisi abantwana benkosi, abantwana bakamoya. Sikhulume iqiniso nje and iqiniso lodwa, singalishebi nalutho. Yilokhu umkhulu azozama ukwenza namhlanje la. Ngimphendulile-ke umntwana wamoya ekade ngikhuluma naye, wagculiseka ngey'mpendulo, kodwa ngibonile ukuthi kungenzeka ukuthi baningi abantu abake bayibuza imibuzo enje ukuthi mkhulu, le mimoya cha iyasidikadika, angeke ngikwazi ngivesane ngiyishiye phansi somehow nje, ngiyidrophe le mimoya, ngikhohlwe iyona le mimoya. Le video-ke izokhuluma ngezinto ey'njalo, kodwa indlela esizohamba ngayo ngokwama-stages okuyi-unpack-a lento, ngizofuna siqale emntwini esazalwa, ebelethwa, ekhula, kuze kufike ey'gabeni zokuthi imimoya isimfuna iy'kweleti ngesimo seminyaka asekuyona, esebonakala ukuthi sekuwumuntu ongakulungisa lokhu, nangamandla asuke esenawo ngaleso sikhathi sekubonakala ukuthi usengayilungisa lento, ebese-ke imimoya iyamcela lezo zinto. So, ngithe uma ngabe ngiyiphendula le nsizwa, ngakubalula ukuthi
Ijulile lento oyibuzayo nsizwenye. Ngizoke ngiyidlulisele ngiyishere nomphakathi wethu kwindalo Media and Podcasting. So, bantwana bethonga ake sibambeni lokhu-ke. Umuntu uma ngabe umntwana uma ngabe ehlala esibelethweni sikanina, uma ngabe nje ehlala esibelethweni kanina, leyo energy, ngoba khumbula si-create-we i-energy. Ingakho noma sesishabalala sesikhumula lo mzimba siphindela siba yini? I-energy, kodwa sibe sisaba-ke i-energy sisuke sesiyi-soul, sesiwumphefumulo. Ngobani? Ama-experiences esisuke sesiwa-accumulate-ile kade siphila asenza singabe sisaba nje i-energy, kepha sibe i-soul, sibe ne-identity, sizazi ukuthi senze ini emhlabeni, sashiya obani, sashiya ini ngasemuva. So, angeke sisaba nje i-energy. Masikhuluma nge-energy sikhuluma ngento e-pure. Iyona-ke le energy eyayihlala esiswini iphethwe imbewu esuka kubaba iyotshaleka kowesifazane esibelethweni sakhe. Ahlale umntwana, ihlale le energy entsha, ikhule leso sikhathi ekhula ngaso kuze kufomeke lokhu esikubiza ngani-ke ngokuthi useyaqala umntwana, useyakheka. I-energy isuke iphahlwe ile yamakhehla nezalukwazi, ngoba uzokhumbula ukuthi ibona abasuke bemthumelile umntwana ukuthi eze kuphi? La emhlabeni. Ebese kuba khona iy'dalwa ezimphelezelayo loyo mntwana. Ziwumoya lezi y'dalwa, zimphelezela ahlale la okhalweni lukanina lezo y'nyanga azihlalayo. Kufika isikhathi sokuthi-ke uyadilivwa umntwana. Ngesikhathi edilivwa umntwana, noma imuphi ozelwe owesifazane nowesilisa, ukufika kwakhe la immediately ebusuku esibelethweni ephuma, usuke sengamelwe umoya wokuqala awufumbathayo lowo mntwana. Kuyaye kube umoya wamanono. Hhayi, ngizojula-ke namhlanje bantwana bethonga, ngizojula kakhulu ngani zakwethu. Esasesibelethweni ubephahlwe amakhehla nezalukwazi, bemnikeza ama-responsibilities azowa-fulfill-a la emhlabeni, la phansi komthunzi welanga. Bemgadile, bemhlengela, bemamukelisa imimoya, bemshadisa nemimoya yemvelo azothi uma ngabe ephuma lo mntwana asebenzise yona ukudonsa amandla akhe. Ingakho abanye bedonsa kuphi? Ngamalokhunjana, ngabalozi, abanye bedonsa ngey'nzunzi, abanye bedonsa ngemoya yenkanyamba, abanye badonsa nezithunywa zelokhunjana zabelozi, abanye izithunywa zomamiwata, abanye ngokuhlukahlukana kwazo. Loko kudisayidwa la ukuthi thina esikwengamele sasinobudlelwano obukhulu namanzi, okanye thina esikwengamele sasinobudlelwano obukhulu neziganga. Masisesigangeni sasibuyela kuma-factory settings ethu, sasidonsa amandla ethu esigangeni. Masisey'ntabeni thina ile sasidonsa khona amandla ethu. Uma ngabe siseduze kwamanzi thina ile sasidonsa khona amandla ethu. Loko kudisayidwa kusala, usayi-energy, usahleli nje uyimbewu la. Usuke uphahlwe omndiki umndawo, ukugadile, ukwakhela ijeni yakho, bekunikeza amathuluzi ozophila ngawo, ozonavigate-a ngawo impilo. Kodwa the moment uze umuntu wesifazane kuthiwa sekuqhume amanzi, meaning sekuza umntwana, lezo zalukwazi ziyaye zimhende over kwimoya yamanono. Amanono kubo amhlangabeze lo mntwana, amhlangabezele emhlabeni. Imoya yamanono-ke angithi lezi y'ngane ezingalibonanga ilanga, lezi y'ngane ezimnene, ezimsulwa, ezahamba emhlabeni zingakaze zigcabe, ezahamba emhlabeni zingakaze zibe nanxa namuntu,
ezahamba emhlabeni zingakaze zinyathele ikhona lamuntu. Ezinye zahushulwa ngenhloso, ezinye zahushulwa ngokungenhloso, ezinye zachitheka, ezinye nje ngokwemvelo zajika. Baningi abantu abazalwe akade bezoba amawele, kodwa kwasho ukuthi ngesikhathi abazaleka ngaso kune-commotion enzima ngaphandle eyayizophika ukuthi bazaleke bobabili. Laselinye iwele liyazidela, lisayi-energy, laphindela emathongeni, lakwamkelisa wena zonke izipho zalo, lase selithi qhubeka uyophila. Lona laphindela layolungisa lamacala lawa ayezokwenza ukuthi ningaphili nobabili. So, umntwana-ke mayefika-ke usuke engamelwe kakhulu yilowo moya wamanono, ingakho efike emsulwa, ethandeka, abantu benqakisana ngaye, bembanga ekhaya. Uma kukhona ingane entsha nje niyazi ukuthi uma kufika ingane entsha ekhaya, nijahe ukubuya emsebenzini. Uma ubuya kuqala emsebenzini, uthi ufika nje ekhaya usuyoyicosha ingane embhedeni, usuyayidlalisa, uyayiqabula, uyayigqumisa, uyayigona, uyidlalise, ihleke, nijabule, kube mnandi ekhaya uma kukhona umntwana omusha. Nomunye futhi athi mangabe efika aphinde aphuce yona le ngane, ayi naye sekuyeyakhe, useyayiphatha, useyayidlalisa, uyayanga, uyenza konke lokho ongase ukucabange. So, yileyo moya yokuthandeka yobumnene nobumsulwa obusuke bengamele ingane, kusuke kubhidlange umoya wamanono ngaleso sigaba. Hhayi, namhlanje sizojula abantwana bakamoya, sizojula kakhulu ngale mimoya. Nize nazi-ke ukuthi umkhulu uhlale njalo eyiphasisa yokuthi ni-subscribe, ni-like, ni-comment, ni-share nayo le content le yeKhehla LamaKhehla, because sikhula kanjalo kwi-channel yethu. U-YouTube usithatha kanjalo serious ukuthi hhayi, la bantu bayayazi into abayenzayo. Nangu umuntu ekhuluma ngento ebese beya-engage, okusho ukuthi ukhuluma ngento ekhona ebese u-YouTube enzenjani, kube khona indlela ahlonipha ngayo i-channel yethu Indalo Media and Podcasting, ukuze sihlale sifinyelela kuwena mntwana wethonga. So, ngicela nenze kanjalo-ke, ni-like, ni-share, ni-comment kuyona le content, kuyona le subject esikhuluma ngayo. Hhayi, uyakhula-ke umntwana wengamelwe lamanono, iwona aphakeme kakhulu. Lokho akusho ukuthi umndiki nomndawo wakho uhlehlile, cha, kodwa imoya isuke imandla kakhulu umntwana mesafika nje samncane nje, kusuke kwamanono kakhulukazi. Ephelezela osisi bakhe, obhuti bakhe abangalibonanga ilanga, noma bahamba besabancane bengakoni. Uzokhula-ke lo mntwana, akhule, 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 akhule. Lo moya womnono uzokhula nawo, akhule nawo. Ezekhula ngeminyaka, umnono wakhe uzoya ngokwehla, because umnono kufanele ubuye umhande back over kogogo nomkhulu, kumindiki nemindawe yakubo, yakokwabo. Ngesikhathi amanono ekuhanda back over ebantwini abadala, yila umuntu eseqala ngokweminyaka, ngokwe-personality development theory kulaba abafundi o-clinical psychology. Usuke lowo mntwana eseqala ukwenza ini? Ukubhilda lento ekuthiwa i-identity. Khona nje samncane usuke eseqala esebhilda lento ebizwa phecelezi nge-identity. Eseqala ukwazi ukuthi yena lokhu kuyababa, lokhu kuyashisa, lokhu ngiyakuthanda, kuyangihlekisa, lokhu kuyangikhalisa. Angithi uyakhula, ubhilda i-identity. Iya-develop-a i-sense of self ukuthi ngiya-exist-a, I'm a physical being, I'm a physical structure, and I depend on A, B, C, D and E for survival. Uyazazi mase edinga ukudla, uyakhala, uyazazi mayedinga ukuncela, uyakhala. Angithi it's part of i-development leyo yomntwana. Ngalesikhathi-ke amanono emhanda over kanjalo, sekufika kuleso sigaba, umoya wamanono usuyaphila futhi usuyahlehla.
awuphumi kuyena ngoba ezakubo lezi ngane kade zimlethile zimhande over kuthina emhlabeni. So awunyamalali completely, uyahlala kuyena uzinze lo moya. Ebese-ke manje ayaqala-ke amakhehla nezalukwazi sebeyamkhulisa-ke umntwana wabo. Umntwana useyaqala useyashayipheka, sekushayipheka i-identity. Umntwana useya-identify-a ukuthi yena uwu-male, uwu-female. Uyayibona lonto? Ngithola kahle mntwana wethongo because ngijulile-ke namhlanje. Umntwana useyaqala useyakhula, sebemhande over kwimindiki nemindaba. Useyaqala isiyaphila le mimoya. Sekuyavela ukuthi hayi mina ngiyintombazane, hayi mina ngumfana, hayi mina ngowesifazane, hayi mina ngizoba ngowesilisa. Isiya ngokuba prominent i-identity yakhe. Umuntu wesilisa, umuntu wesifazane. Useyakhula umntwana, useyakhula umntwana. Now, kulesi sigaba-ke sokukhula sekuzohamba kuhambe kufike la amakhehla abadala bakubo sebezomkhombisa-ke manje lo mntwana ukuthi wena njengoba ukhula sikhona singabakini sikwengamele, akuthina kuphela esikwengamele, kepha njengoba uphila usurroundwe yimvelo, kunesipho sakhe esinaso oyosurvive ngaso impilo, oyokwazi ukuthi usimele siyamathonga singasekho, ngokuthi udevelophe ubudlelwane nale moya ezithunywa zemvelo ezikhona nje, ezi-available, kodwa azikho, akuyena nombani osebenzisa zonke lezi nhlobo zezithunywa. Imindeni nemindeni, abantu nabantu ngokwaphiwa, ngokwezaphiwo zabo nangokwe-favor yabo yasethongeni, bake babe nemimoya ethize especific eyayibe yisipho esidala sakubo ukuthi osibanibani bake bakhuphukele entabeni, hhayi bayadonsa. Osibanibani bake badilika baye emanzini emfuleni, hhayi izinto zakhe ziyabuya. So that is how leso stage sekuyi-stage esikhombisayo sesizoqala manje uzwe ethi umuntu, oh kanti nginesithunywa futhi. Isithunywa ngisebenza ngaso sidonsa kakhulu emanzini. Aqala amaphupho amkhombise ukuthi no, wena unobudlelwane obuspecial namanzi. Njengoba unobudlelwane obuspecial namanzi, abantu bakokwenu abangayiqedanga iy'gaba ey'thize zasemanzini bafuna ukuthi wena uqhubeke ufinyelele la ebengafinyelelanga khona bona. Uphinde uye emanzini, uhambe uyokhulisa into yakho, uhlambulule uphakamise into yabo. Amakhehla nezalukwazi. So uyayibona-ke uma uyilandela manje ukuthi siqala ukunjani, siyaqala-ke manje siyashuba. Loku kushuba bantwana bethonga ngokukulinganisa kwenkulumo, unga-expect-a umntwana eseno from 10 years, 11, 12, 13, sengikhuluma ngey'ngane zamanje ngoba ziyashesha ukukhula, kuyashesha, izinto zamanje seziyashesha ukuziveza ey'nganeni. Seziyashesha ukuyiveza ey'nganeni. Ngizoke ngiyiphoze kancane le yokuthi yiziphi izifo ozibona immediately ingane izalwa ukuthi la ngalo kukhona iy'kweleti afika nazo ezi-agent ekufanele sezilungiseke, aphume nje nazo okhalweni kanina. Immediately efika, kungapheli ngisho isonto, ziqale zivele lezo zigulo ukuthi hhayi-ke la omunye umuntu-ke lo ofikile, akuyena noma umuphi umntwana. Ngizoyenza ngokuhamba kwesikhathi ividiyo la engizonaba khona ngezifo nje ezi-typical okufanele uzixwaye emntwaneni osanda kubelethwa ozothi efika nje abe naleyo nkinga yazo. Kodwa namhlanje asikake bikho lapho abantwana bethonga, sisayindlalela nje, ngisakhuluma nje
mhlampe ngama-stages okukhula komuntu, nanokuthi le mimoya yiziphi iy'gaba eqhamuka ngazo, eqhamuka kuzona. Ibambisana kanjani ukuthi ingaxabani, ingakhwelezelani njengoba ebuzile omunye wabalandeli bendalo Media and Podcasting. Cause le episode engiyenza namhlanje sengiyinikeza nina abantwana bakamoya, but bekuyi-private conversation ebenginayo. Ngamtshela ukuthi no, le ngizocela ukuthi ngiyi-extend, siyibuyisele cause baningi abantu abacabanga abakwi-position yakhe abacabanga njengaye. So uyayibona-ke at this stage ukuthi le mimoya injani. Ngokwe-age namandla ne-agency yalo moya osuke ukungamele ngaleso sigaba, sizosikhombisa ukuthi ngicela ungenzele u-A no-B no-C. Nazi iy'kweletu ey'khona, ilokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ukulungise lokho, ukulungise uma uqeda ukukulungisa, impilo kube ngathi iba right, angithi ibe right. Uqhubeke empilweni, uyakhula ngeminyaka, uyakhula ngokwakamandla, ebese futhi kuphinde kuvele enye inkinga. Akuyona inkinga kahle hle, we are being ushered into the next level yokukhula kwakho ngokwakamoya. Because khumbula, ngithe mina ingane mayisayimbewu nje ifika la, kusuke kuyi-energy, pure energy. Kodwa sithi mangabe when we depart umhlaba lo, sesihamba, sesiphuma, sesiphindela kwelamathonga, sisuke sesiyi-soul because of lama-accumulated experiences esisuke sesinawo, nokuhlobana esisuke sesikwakhile. Sisuke singaseyona nje i-energy nje, umoya omsulwa ongenamqondo, ongena-memory, ongena-identity. Kodwa ngoba thina sesike saphila, saba nama-experiences, sadevelopha i-identity, sadevelopha personality, this, that and the other. So we can no longer depart as just energy, kepha so departa as spirits, as souls. Because why? Sesine-identity ethize. Kuhamba kanjalo-ke bantwana bethonga ngokwey'gaba zakamoya. Now, sesibuyela kulena-ke, kuzoba khona isigaba la okufanele uqale ulungiselele umoya othize before ulungisele umoya othize. Le mimoya ufike uyilungisele lesi sigaba, mase sesi-happy, sigculisekile, sikuhanda over kwesinye isigaba, naso esidinga ukuthi silungiselelwe. Angazi noma nengilandeli abantu bethonga. Naso sidinga ukuthi silungisele. Mase sesilungiseleliwe futhi leso sigaba, ungaphinda futhi uphindele kwisigaba osuke wadlula kusona. Ebese kodwa kuthiwa awusenzi-ke manje lokho wakwenza ekuqaleni, sesicela ukusenzele izinto ezikwenye i-level, kodwa kusona lesi sigaba, kodwa kwenye i-level. Ebese kudingeka ukuthi wenze njani? Wenze kanjalo. So ekugcineni kosuku bantwana bethonga, iphuzu engizama ukulenza, le mimoya, again ngi-responding to ama-questions akade ereyizwe umlandeli wendalo media. Le mimoya bantwana bethonga, asikho isikhathi empilweni la uyothi khona wena uyayilahla, ngoba njengoba sikulesi simo esikusona, bake bazama okhokho bethu, bake bazama okhokhokhulu, okhokho bokhokho basendulo ukulibalekela lama-responsibilities akamoya. Yingakho sila sibhekene ney'kweletu ey'ngaka, yingakho sila sibhekene nolaka olungaka, yingakho sila sembethwe ulaka olungaka, yingakho sila sembethwe ziy'kweletu ey'ngaka. Sithi siphesha lokhu kuvele lokhu, sithi siphesha lokhu kuvele lokhu. Futhi uma ubheka impilo yethu, siyohlale sikhula ngokulungisa zona lezi zinto, ngokuhlambulula zona lezi zinto ekufanele siyihlambulule, ngokugeza kona lokhu ekufanele sikugeze, ngokukhuphula konke lokhu ekufanele sikukhuphule, ngokwambula amahlazo, si-resolve ama-issues akade efihliwe through le mimoya. So awusoze uzidivorce from imoya wakho womndiki, awusoze uzidivorce from umoya wakho womdabu, awusoze uzidivorce from umoya wakho wezithunywa, umoya wakho wamanono, awusoze uphume lapho uthi wena awubhilongi kuleyo nto.
bake bakuzama abaningi. Basesimweni esingesihle njengamanje. Umuntu useke wa-attempt-a nje ukudiscredit-a yonke leyo nto, uku-exist-a kwale mimoya ngokuy'gabazayo. Akekho noyedwa osesimweni esihle kulabo bantu njengoba ngikhuluma nje. So, usindisiwe, awusindisiwe, unaye ugogo, unaye umkhulu, unazo iy'ngane zakokwenu, unazo izithunywa. Sekwenye-ke i-topic yakho ukuthi wena uthi, hhayi, mina angiyigcineli imfanelo. Kodwa thina nje sesibadala kamoya, siyasazi isiphetho salabo bantu abakhuluma kanjalo ukuthi sibanjani. Akuyona into enhle isiphetho. So, now kukhona isimo-ke bantwana bethonga semimoya yokungenelela, imimoya mfakela, imimoya yokuzakhela impi esiphinde sibhekane nayo khona sisanesa le mimoya yemvelo ekufanele ngabe siphila ngayo, esithunywa izalukwazi, amakhehla, iy'hlwele zakokwethu ukuthi sisebenzise leyo moya ukuthi siqhubeke empilweni, sibalungisele izinto. Sibuye sibhekane nempi yemimoya mfakela, imimoya ezenza samoya, imimoya ezenza i-replica yemimoya yangempela, kodwa yona eyi-opposite yalokhu. Kodwa ngesikhathi sithi si-appease-a le mimoya ethize, nabo bazenza leyo moya ukuze bakwazi ukudla i-energy ngalokhu esikwenzela le mimoya. Ingakho sinosiko la esiyaye sihlunge khona nje imimoya. Ingakho nje umkhulu Gwabini nabo bonke abakithi abangiphathisa isipho sikwazi ukwenza lowo mcimbi wokuhlunga nje imimoya, uhlunge nje imimoya, uyihlunge nje, uhlunge nje, uze uhlunge amathonga, uhlunge amandla, uyihlunge imimoya. Before sikusebenze siyaye senze leyo nsebenzo kanjalo yokuhlunga, singagcini sesifida imimoya ezenza ngoba iy'nkinga ey'nkulu ziqala lapho. So, elokhunjaneni-ke bantwana bethonga, uma ngabe ngokwalezi zigaba-ke zokukhula kwakamoya nokuziveza kwakamoya, kuyaye kubaluleke ukuthi ube umuntu okhuthele, ocophelelisayo, ofundayo izinto, uzitadishe, utadishe amaphupho akho. Akekho umuntu oyokwambulela ulwazi oluyilo njengalolu lwazi oluthola kwabakini through ama-visions, through intuition, imizwa, imicabango, amaphupho, iy'bonakaliso. Yingakho la kamkhulu Gwabini siyi-value-isha kakhulu le nto yamaphupho, singasebenzi outside ilokhunjana, i-scope sakho samaphupho ney'bonakaliso ngoba iwona ngqikithi esuke ikhulunywa abakokwenu leyo ngaso sonke isikhathi. So, imimoya-ke eminye bantwana bethonga, mhlampe nje sesiyivala, uyaye uthi uma ngabe uyiphakamisa, uyihlambulula ngokukhula komuntu, uyaye uyenze ngokuhambisana kwayo. Uma ngabe uzokwenza umndiki, umndawo, isithunywa, loyo muntu kufanele ukuthi at any point uma uyenza leyo moya, uyenze kanye kanye. Ngoba uma uzovesana nje umuntu ongakaze aze ayenzelwe lutho, uqhamuke usuthi wena umenzela umndiki kuphela, umndawo wakubo uwushiya nobani? Uwushiya kuphi? Ngoba uzomenzela umndiki, ukhale umndawo uthi hhayi mina ngikaze ngigcinele usiko nje lwami, ebese uyavuka ukhweleze. Ngesikhathi ukhweleza umndawo kwamndiki lo uphelelwa amandla, umndiki-ke uyaduba. Umndiki nje wawumisa wodwa, hhayi uzokudikila ngoba ufuna ukuphahlwa. Uma uphakamisa izalukwazi, uthi mase usuyiphakamisela zodwa zizokubuza bathi, baphi omkhulu? Uma uphakamisa omkhulu ngesimo somndiki, bazokubuza bathi wasiphakamisa wasibeka le, ziphi izalukwazi zethu?
Uma ngabe uzobaphakamisa amakhehla izalukwazi, zizokubuza ziphi abantwana bethu? Ziphi iy'ngane zethu? Uyayibona ukuthi iqala lapho-ke lento athi umuntu eyi, ngamiselwa inkamba, ngamiselwa ukhambo oluthize, kwabheda kakhulu kunakuqala, kwabheda kwalahleka konke. Ngimise nje ukhambo oluthize. Mase uthi uyalandelisisa, ayi, lezi iy'nkamba zakhe zayishiyana nje, zazihamba nga-1, nga-2, nga-1, nga-1, zazingabhalansile, kanti ziyakhweleza iy'nkamba, ikakhulukazi masakhuluma nje nge-foundation, masikhuluma ngomndiki, umndawo, isithomnono, sikhuluma nge-foundation, iyona entry level leyo. Akukho okunye okukhulu ongakwazi ukukwenza ungakaze ulungise la. Akukho okunye okulandelayo lapho ongathi ukwenzile ingekho le foundation yakokwenu, amakhehla, izalukwazi, iy'ngane zakini. Akukho mntwana wethonga. Konke uyoqala ukwambuleleka kona ngempela mhlazane lezo y'nkamba zathi khaxa, wazidla futhi zonke, zaphuthuleka. So, ey'meni ey'njalo-ke bantwana bethonga, bengifuna nje ukudlulisa leso simo sokuthi ake siqaphele indlela esenza ngayo izinto. Siqaphele kakhulu ukuthi asiqali iy'nkinga ezintsha sithi siyalungisa. Asiqali iy'nkinga ezintsha sibe sithi siyalungisa. Yingakho lolu hambo ludinga isineke, even nalaba abakulesi lokhunjana sama-self-initiate, ayisheshi into yabo. Lesi sineke lesi senziwa ngabomu yila bantu abasengamele, asebey'khethela ukuzithwasisela ngesimo sokuthi baze bahambe emhlabeni bengenzelwanga iqiniso, bethi balungisa le mimoya. That is why sebefika in a form of i-self-initiation. That is why they are gravitating more towards i-self-initiation, bazibambela bona. Yingoba bayabazi ubuphiciphici nobuxoki ababushiya ngasemuva. So, thina-ke ma-self-initiate, ake sifunde ukucophelela uma ngabe senza izinto, ebese siba nesikhathi, sizinikeze isikhathi sokwenza izinto. Le mimoya uma ngabe uyilungisela, awuyilungisi une-mentality yokulamba, unento ethi uzoyilungisa namhlanje sibone ama-results month-end, cha. Sizoyilungisa namhlanje ngoba siyafundiswa la siyafundiswa izinto, siyakhuliswa. Uzoyilungisa namhlanje into esikhaleleka iminyaka hlampe ewu-10, ewu-15 kuwena, uyilungise namhlanje. Usazoqala udlalelwe ifilimu nje mawulele, uphindiselwe emuva, ukhonjiswe ukuthi njengoba size sathi enza lokhu, indaba kwakonakele la. Ukubona ama-visions, ukubone bonke ukunyathela kwakho ushelela, ubone ukunyathela kokushelela kwabazali bakho, kogogo bakho nomkhulu, kokhokho bakho, ubone ukushelela kwabo. Ebese uyakhonjiswa ukuthi njengoba sikwenzisa lokhu, besifuna ukulungisa leliya phutha. So, ijulile lento yokusebenza ngemimoya, ijule kakhulu bantwana bethonga, ijule kakhulu izingane zethonga. Ngizocela ukuthi sike siyibambe la, le ayiphelile, kepha sike siyigobe la okwanamhlanje, sike siguqe. Sizobuya futhi enkathini ezayo, siphinde siqhubeke siyinwebe, siyelule ngenhloso yokuthi sikhanyiselane, sifunde kabanzi ngale mimoya esaziyo. Namhlanje nje bengithi ake ngiphendule, kodwa kule platform ngiphendule ingxoxo, a private conversation I had with one of ama-subscribers eNdalo Media and Podcasting, ekade ikhuluma, ebuze izinto, yabuza ngaso, ngasho ngathi na ijule kakhulu le, ngiyadinga ukwambuleleka kuyona, ngokuzaleka komuntu, nangokuthi imimoya inqakisana kanjani ngaye until aze akhule umuntu, kuze kufike la ekuthiwa khona umuntu usegcina iy'mfanelo ey'thize zasethongeni. Kusuke kuqale kuphi? So, ngiyathemba ukuthi le video-ke inabile, yanikhombisa ukuthi iyiphi imimoya esifika ngayo emhlabeni, iyiphi imimoya esikhulisayo, iyiphi imimoya enjani eqala-ke isiphindisele ekudlokhunjaneni, isiphindisele kumathonga akithi, isilekelele silungise izinto zasemuva zasethongeni nasedlozini. Camagu-ke bantwana bomoya, camagu, le nikhona emagumbini ami nomhlaba, sinifisela ukukhanya, sinifisela inqubekela phambili. Konke enikwenzayo nenikuthintayo engathithi kungaphenduka kube igolide, la ekubalulwa khona amagameni kuma-boardroom, ekuplanwa khona ukuthi le project siyinikeza ba,
le tender siyinikeza ba, lo msebenzi siwunikeza ba. Engathi igama lakho kungayilona elichumayo elihamba phambili kulawo ma-meeting, kulawo ma-boardroom meeting. Until next time, this is Umkhulu Gwabini signing out.